Hayi ke, hayi, angisasho lutho. Umide sibani ukuthi yakhamisha lipheli. Hayi, kanyama kayipheli, sinamafutha kuphela. Onompempe balindile lapha ukuthi umdlalo ke uzosuka noma kunini. Laba lapha ke abacishe abadlali bonkana babovangane ke phesheya kwenkundla, bawubhekisa eSky City ngale babondile, kanti iMamelodi ibhekisa ngale ke, bawubheke iGermiston. Phela khona iGermiston abayikhomba ngapha eFrizayo, ukhona kubantu khona umuntu obheka ngale ehlabathi, ababheke ngapha ePostoral. Ubuka kanjani umdlalo wesithathu wosuku? Asazi lapha ukuthi engabe lapha ke ubani ojoyina abakawalethi. My Lord, sicela i-team list, bese kuba lapha namaZion abasize nge-line up, sikhona ukuthi-ke sihambe ngendlela la efanele. Base beshaya umthandazo omabili kamaqembu, base bethandaza. Angazi bathandaza ku-Ala noma baba uMboro noma bathandaza kubani, eyasazi ngoba ke kuyipasika, i-Good Friday. Abanye bathi uJesu wabethelwa, okusho ukuthi bathandaza yena noma bathandaza ubani. Sizobona enkundleni ukuthi kade kuthandazwa uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu abafani. Khona abanye abahamba nabo uNkulunkulu babo, beza nabo physically, uyakhona ukubabona, abanye ababonakali. Lapha komdlalo ke uzosuka noma kunini, noma kunini ke uzosuka lapha komdlalo. Zama nje ukubheka lapha khona, ngiyabona ukhompyutha ngani. Zama futhi ke ukubheka ukuthi ngabe laphana ke beza kanjani ke omabili ke amaqembu. Sengafiki laphana ile napho, ngiyacabanga ukuthi ngizofika noma kunini ke laphana ile napho. Wase ebheka laphana isikhathi sakhe laphana ke unopepe ophethe laphana ke umdlalo, wathi madoda, akube laphana ke ngomumo. Wase elisusa ke laphana ke, lisusa ke uMagozo, balithathe laphana ke manje, balibeka laphana ke manje emuva khona laphana ko-Aya, anikeza laphana ke uBhere, libuyisele emuva, anikeza u-Aya ke laphana ke noma ilodi. Benze njani ke abafana bezenkosi? Kanti belifaka laphana ke phakathi ke nenkundla, sibone ukuthi ke bazolithatha belenze njani laphana, belifaka phakathi nenkundla futhi. Nanti laphana ke manje bathola laphana ke manje, nangelithatha ke laphana kwenhlanhla Msebo, nangesikela kamnandi laphana ke manje ke uneyima oselenze njani? Waselithatha laphana ke manje, libeke esandleni sokuqala, labe zama ke manje ukungena phakathi ke nenkundla. Umhlanda uyajika laphana, uzolenze basebabathathela amazona, zama ukungena. Ake sibone lapha ngibona basebebavimba, iyalivimba lapha ku-Aya, nangelithatha ke uthi ke lapha kunompempe, engathithi uthi ke unompempe kuzoba khona ke i-free kick. Yebo, izonikezwa bona lapha ke uMatatazana, angelithatha ke manje, alibeka lapha ke uStazini emuva, uyalithatha uStabile lapha kuStazini, alibeke ku-right back, ukhona lapha kothanda, nangeliveza kamnandi ke, lifaka phakathi nenkundla, libe namaZayoni bazolithatha lapha ke khona uMalubuzo, lenze njani? Uyalithatha uMpilo. Ake lapha bazama ukungena abalapha ke manje iMamelodi, khona ke ngapha ke uMadlebe, wase elithatha ke manje, ezama ukulincenga, bangakhuluma, lack of communication. Wathi nombebe umtolile kavuso, bazolithatha belincenga lapha ke manje uShaka, nangalapha ke uShaka elibeka isandla sokuqala, khona ke uMadlebe laseke liyangaphandle, edala lapha ke, lapha engathinti ke, throw-in. Computer uzolivimba, base bamthathile ko-computer lapha ke, banikeza uMtata, angezama ukungena lapha ke uTata, enikeza uMpilo ku-inside right. Ake sibone ke ukuthi uzolenze nje, wajeka mnandi lapha ke manje uTata, nangenikeza ulwazi, wenze njani ulwazi? Abona uTata, bazama ukungena beMamelodi kodwa balivimba. Kukhona lapha namanje, kuzolenze njani lapha? Ibhola ke elihle ke kakhulu, kodwa ke laseke liyangaphandle, kudlaleka i-corner kick, nothi Melody nothi amaZayoni, idabi. Kodwa ke lapha nedabi idlaleke esomhlolo, nange lapha lekompilo, yabhala, yavula, yapheka, yathulula, waselithatha lapha ke nangesikaza, elifaka lapha phakathi enkundla, ngalo athi lapha ke uSantos, Santona, yebo, waselithatha lapha ke uSanto, elipasa ngapha ke, enikeza lapha noHazard, uyabheka uHazard, uyangena. Uzolithatha liphase kamnandi yabona uSanto, kodwa base belithatha nangoSanto uyasikaza uthi nombembe uthi-ke playone base belivimba ke lapha ke livinjwa ke uPere alithathe libeke esandleni sokuqala uthi nombembe asobheka uthi-ke asobheka le ndoda ke ehlezi phansi ethintekile ke lesi sombe ke sokuqala ubiza abosizi lokuqala kufanele unompempe nothi ke ngapha nothi ngale engathi ke ihlahla lo yamangabe ke aphosisi uzuphosise nje ama-team eyi uyabona ke eyi hayi inkinga ngempela angazi ngoba ke amaqembu Mr Simali afike kahle ngesikhathi. Phosisa noma ungambiza ngobani umbiza legama olicabangayo. Amazona walethi lapha ke line up na futhi lapha ke Mailot balethe ke line up. Sibone ukuthi kuyalunga ngempela. Yasiyavuka laphana insizwa ithi ke laphana ke sotsha liphela emsebenzini. Yase ivuka ngempela. Ilaphana ibhola ke ilaphana ke emuva. Banikeza laphana ke 619. Uzolithatha ke ukhulume laphana kuzethemba. Umile ke uyabheka laphana ukuthi madoda ake laphana ke phambili. Akayisithathile manje lisa phambili njengoba amakhanda. Ayikhona yalivimba uShaka Zulu. Nango laphana uMandela waseleka nje lapha ibhola. Lizothola lapha ke ke uMashaba wase elithatha ngokhulu ke uSethemba alithatha nikeza lapha manje lapha uMandela elipase kamnandi bona ke uNhlanhla kona base belithatha lapha uMandela uzolenze njani base belithatha lapha ke phakathi nenkundla lizothathwa ke umalume kodwa bamthathela ilapha ke sendike manje soxele ukhona lapha ke uBrenda ke zama ukungena ke lapha uzolenze njani nake lipase kamnandi nikeze ke uNhlanhla isibone lapha ke ukuthi benze njani kuNeymar elipasa kamnandi anikeza lapha ke manje nanga lapha ke ulwazi engena asibona ke ngamakhanda alikhona akhomuntu khomuta esithathe ke umatatazela nake zama lapha ke manje kuya phambili waselipasa kamnandi asibone ke ijubane bayangena manje lapha ke mazona sibona ke ingozi oh madoni basebeganga kodwa ke wase elithatha lithathwa lapha ke umonde wase elithatha ke manje elipasa lapha ke ngaphandle njengamakhanda laphana kuMandla belikhomba ke ngaphandle khona ke uMondli Mashaba 609 khona laphana ke uLwazi ke Mbokane bathi ke uTsimba khona laphana ubanele ke Masoko yena laphana ke uPereza asibone ke balipasa kamnandi banikeza uLwazi wenza njani uzogqoka ke mayithanda akasibheke laphana uLwazi uzogqoka nabagqoka ngempela sebelivimba ngesithende laphana ke muva lathi ke liyabuya laphana ke thola imali belipasa kamnandi enikeza ngapha ke sibone ke Hazard yangena lapha kuHazard uzama ke manje ukubheka uthi madoda ake nivele nangu Hazard ke wasebenzisa lapha kumdlalo nangesikaza ke manje uzoliphasa lapha ke kubona uSanto nangu lapha ke uSanto selipase kamnandi enikeza ukhompyutha wasebemthathele ikhompyutha koPere uPereza enikeza uTata Mthembu lapha ku right back khona lapha ke uThembu bathi ke ulwazi ke Mbokane waneka izandla uthi madoda ake nivele asivele lapha le ndoda izolenze njani uyena lapha ke manje sizobe yakwamtawungu khona ke lapha ke uShaka Zulu wase elithatha lapha ke uShaka nangejikeleza lapha ke kujikeleza emuva balithatha nikeza lapha ke manje bathi ke Mateko elipasa kamnandi elibeka lapha ke kuStazi thatha kuStazi elipasa kamnandi bafuna ukhompyutha asibona ithuba wase elivimba ke lapha ke ulele kubhatheki Asibona beliphakamisa lapha bezama ukuncenga ibe namazwi banikeza ikhompyutha abayikhompyutha waselithatha lapha limatatazelo angezama kwamanje ukujika esibona lapha limatatazelo wenze njani waselipasa libone bona usanto alithathe lapha likukhompyutha anabanikeza ke lapha likumadebe banikeza ikhompyutha abayikhompyutha aselithatha umatatazelo waseshaya lapha limakolo matatazela khompyutha matatazela khompyutha uyabheka ukhompyutha elipasa kamnandi asibone ke lapha nezama usanto engene usanto bamthathela lithathwa lapha ke manje ulwazi athathe libeka lapha ke manje ukubholeni wenzenjani athathe anikeze lapha lamaguzi lapha lekompilo sibone lapha nokwathatha banikeze amaguzi futhi bathi ke ezenkosi yami zama ukungena bathathe banikeze umpilo lapha ku-right wing uzolithatha nangejenga mnandi ke le ndoda uthi nompembe hayi madoda iyangena leya ndoda iyababhala bafuna asisala phansi uthi unompembe ke ibone ke free kick inikeze lapha sobe sokuqala nothi melodi nothi bafuna bala amazoni. Siyabheka umdlalo ukuthi usemsebenzini. Asibone ke le free kick izothathwa, bona lapha ukuthi ke uthatha uMvuleni yini, uzothatha lapha ke leya free kick ke bafuna ke uDibala, wasesondela lapha ke manje uJereza, babili lapha ke ebholeni. Nothi Melody, nothi Amazoni ke lapha ke idabi, wasegcoba kamnandi, sibona ithuba, wasethatha lapha ke uGatezo, wakhuleka ukushesha. Uyabheka ukuthi madoda kuphi, walipasa kamnandi, anikeze kwikhompyutha, bathi yabhala ikhompyutha nangalapha ikhompyutha esikaza, bathi yabhala lapha ikhompyutha ekhona lapha ke, uthanda kusile lapha ikhompyutha futhi wangathatha amaki lapha ke, cabanga lapha ke Melody, uzothatha kwikhompyutha, eliveza kamnandi, anikeze uStazi, wase eliyeka futhi, yabona uShakazulu uyalithatha lapha lokuShakazulu, angena phakathi nenkundla khona ikhompyutha, enze njani? Base liphakamisa lapha lekhompyutha, enikeza uSantos, nango Santos manje enikeza uHazard, uyangena lapha noHazard, uzokwenze njani? Angaligoba lapha manje, bona lapha uthanda ulapha ku-right back, uzothatha, uyacindezela ngempela, elithathe manje, sibone bayangena bamazani, benze njani? Uthi unompempe ibhola ke likaphandle, lizophonswa lapha Mamelodi, bathola kuMvuleni, uzolithatha kwalapha kuMvuleni, phakathi nenkundla ukuthi bayangena ngempela, yangqongqoza, wafika libhala, wasesebenza lapha kuthanda, wathi sisemsebenzini, uthi-ke Amazawani i-team list ayikho, ayisondele la, ngicabanga ukuthi baba iyasondela nakhona hansi lapha, bayiletha lapha ke-team list, bazwini nothi nothi kubafana ke Amazawani nangesikaza lapha koBereza njani, nanti lapha beligobe kodwa akukho muntu, akafuni lapha ibhola, kuthi nomeme, uthi-ke liyadlala, thathe lapha kubandlebe, thathe khona uHazard ungapha ke, usondeze uncele, zama ke manje ukushesha lapha noHazard, ake sibheke lapha noHazard, nangezama ukungena, waseligobela onside, asibone ithuba yakha amabhilidi leyandoda yoSanto, ubhekene ne-goalkeeper, waseke akha amabhilidi, wageja laphana-ke isiZulu, wase uthi-ke laphana-ke unompempe, wase uthi-ke unompempe alithathe laphana ku-Aya, nangebheka laphana ku-Aya, nikeza uBereza laphana kesandleni sokucele, wasezama ukungena phakathi-ke manje laphana ku-Bere, asibone-ke ukuthi uzolenze njani, nikeza laphana-ke manje uStopino, alithathe uStopino, funa laphana kuNhlanhla Mthembu, ake sibone laphana kuneme, nikeza uLwazi, bayangena laphana-ke bamasela, sibone-ke wenze njani uLwazi, ayikhona-ke lapha ibhola lizophumela ngaphandle, kudaleke laphana-ke i-throw-in, throw-in yabo futhi laphana-ke abafana bamazayoni, uya laphana-ke uMadlebe, uyena-ke uzoliphonsa, uyaliphonsa ngokukhulu-ke ukuzethemba, anikeza laphana kuShakazulu, faka isicathulo laphana kuShaka, ibeka laphana phambili khona-ke laphana-ke leyandoda, yase-ke ithathe ikhomba-ke ngaphandle. Nothi Amazoni, nothi laphana Mayoti, sasomhlola, sibona khona usadlala Easter Games, nabe liphonsa ngokukhulu-ke manje ukushesha laphana, sibone benze njani, wasithathe laphana kuMvuleni, nangejika namadoda, benze njani laphana kuMvuleni, waseliveza phambili, bomvimba livinja laphana, uthi unompempe-ke aliphonse-ke yona iMayilodi, sobe lesokuqala, nabe liphonsa ngokukhulu-ke manje ukuzethemba, baya laphana-ke phambili-ke lapha kumshini, laphana-ke babasebeshayisana, uthi-ke unompempe i-free kick inikeza laphana-ke Amazayoni, noma laphana-ke i-goal kick na, uthi-ke khona laphana-ke i-free kick ngaleyo ndlela izokuthathwe, nabamile laphana-ke, ngiboneke ozothatha lapha ibhola, eliphakamisa amnandi, eliphakamisa, kodwa-ke babodwa abalaphana-ke Mayilodi, wase eliyeka lapha, iyake ngaphandle, udaleka lapha-ke throw-in, kuso-ke sobele sokuqala, lesibone-ke ukuthi ngabe kuzohlangana na lapha koBereza. Laphana ke insizwa ke yakwaMasuku esifaka phakathi enkundla bafuna usitobhini balivimba. Asibone ngoHazard uyangena. Isikhathi laphana sibona ithuba ke beliveza nanguSantos. Hey, wasesha laphana ke phezu kwepali. Yena laphana ke uSanto ebekade ke afuna ke igoli ke lokuqala. Kuso futhi ke laphana ke sombeke lesike sokuqala. Nothi Malodi nothi amaZayoni. Idabi ngempela uzolisusa lapha no-619 abone lapha ke bathi ke mandi lakhe nangugili kuzoyenza njalo abone kohlahla uMthembu Nemo wathatha lapha bamthathele koSanto asibone lapha kuSanto enze njani ukhona futhi lapha kuSanto nangejika uzolithatha lifaka phakathi enkundla bona umalume nakumalume ezama ukujika futhi alithathe bona lapha kuSantos nanguSanto engena enikeza lapha ke asibone futhi ke madoda wayavuka lapha noHazard uzama ukubathwala nakulapha ebathwala ngempela wasevuka phansi uthi nompembe uthi ke akube khona ke i-free kick kusuke lesi sobe sokuqala banikeza uSanto alithatha uSanto enikeza lapha kumalume uyalithatha umalume elifaka phakathi enkundla bona uMadlebe walithatha banikeza uSanto uyalithatha lapha kuSanto enikeza lapha emuva nika izandla liphakamisa kamnandi bafuna lapha yandoda kodwa yaselithatha lapha ibhola yakhomba ke ngaphandle one nothi lapha namaza one ngicabanga Uyawucabanga. Oh, hayi bekufanele ngabe sebaholile ngempela. Iqembu ke lodwa lapha kumabili. Khona nangoSakhe eliphatha. Yevimba lapha ke uPereza. Ethathe lapha ke uBhere. Eke sibone lapha ke bangathi ko Stopito la. Hayi khona. Mbuleni. Uyathatha lapha noMbuleni Tino Pepe. Yadonsa lapha nomazana alibekwe phansi kwi-free kick. Kuso isombe sokuqala. Yadlala lapha ke Mr. Smile khona ke indlela abadlala ngayo. Ithi ngomabili kamaqembu ibhola balibeka phansi abatatazeli isidalo. Abaqhamazeli ke lutho badlala nje lapha ke ne-transition football. Kunjalo le indaba yangempela hayi lo msolo sibukisa ngePirates. Kodwa Mr. Smile wavele wayebosha yonke lento sisahamba kahle. Bavele wayikhomba kahle. Cha, sikhuluma ngedaba, ayikho idaba ovele ushaye 3-0 fast so. Hayi bo. Lento lena ayingihleli kahle. So nje mawuthi idabi mina ngicabanga FNB lapha eSoccer City. Oh, Uthi kube bekuyilaba ngabe seyuthi 1-0 iscore. Oh, usenceke ngithinte encebeni. Ewe angithunuka. Hayi, hayi phephisa mntaka baba. Bengaqondile ukuthi ke ngivusa amanxeba wakudala. Kodwa kona usika ngeke. Le dabi le esasiyibuka lapha. Hayi. Kwangasida kwakuwudaba. Hey, konakele ngempela. Sizobuya sikhulume ngayo. Asibone lapha ke nangethatha ke khona ke ulwazi. Sizobe sokuqala nothi amazwe nothi ngelo idabi ngempela. Sibone lapha ke nangethatha eliveze lapha ke manje. Ulinde okuhle uThino Pembe. Uthi ke baphasa lapha ke manje nangompilo yangena. Ethuze zama ukuligoba lapha ke sibone benze njani. Basebelithatha lapha ke lithatha ke matatazela. Enikeza lapha ke uBlessing. Elithatha lapha ke uBlessing nangizama ukuliveza. Bafuna koSanto. Uyalithola lapha ke uSanto yaphambili. Kodwa ibhola ke lizophuma ngaphandle. Mr. Smart kule yadabi. Abadlali abangekho kuChiefs noma angazi. Idabi ya 3. Hey, Bakhona vivi ngokwezinga labo, hayi le Pirates. Lapha kwakama standard bakhona bona babedlala nabo oBhulibhuli. Kuthi nje lapha bedlala nabanye. Akithi naye iPirates ikhona ebadlala neSundowns. Okay. So ibhola esifayile emagesi. Hawu, lapho baye baphenduka i-Real Madrid. Hayi hayi kahle. Kusho ukuthi ama-level awafani. Ke sibone lapha khona umvuleli uzama manje ukubheka umvuleli uzama kude. Asazi iyozala inkomo nesegoli. Bathi ke bonyama kayiphele kuphela amazwi yendoda. Nothi Balodi nothi amazayoni. Uzoke ilapha ku Mr. Smile. Athi ngilicinge vivi hayi liyala. Hayi kahle. Hayi kahle, ngiyabona athi ke ngizame lapha nami ukuthi lingakuphi kahle kahle. Sondeleni lapho! Umazayoni. Sondeleni! uHazard ukuthi ke uzozenza kanjani njengoba ekekela ke manje ethi ke ngizwela phambili uyaligoma ke manje. Khona-ke manje wasegoba ngisukwasho sento ephumelele eceleni, izothatha-ke libekwe lapha-ke phansi, liphosa thi mbone liyaphosa noma kwenziwani, liyaphoswa-ke ngezandla zombili. Sasayina-ke umdlali onesandla esisodwa njalo uma eliphosa kwathiwa nge-foul throw, ngabona bayamdiscriminate. Hey, ukuthi esinye isandla bathi akasithatheni kanti ithuba baphumile-ke abantu bazobonela nje noma ngo-E noma ngo-F, sazi-ke ukuthi-ke amehlo akho abuka ngayiphi i-alphabet, kodwa nje la iscore cela 2 ngoba-ke kusuke kungamaqanda. Anti-ke lapha ke beka lapha ke manje emuva sila esomhlolo, umusa Dladla, indoda-ke ethe asike sihlangane ke la sizinsizwa nje, kuhlangana la egrawundini njengoba ubona-ke abantu bathi ke cha, siyaphuma-ke manje sizobukela-ke amazayoni njengoba sibuka kufana abathi-ke umathi tatazela amatatazela athatha-ke manje libeke lapha ke phansi, athi-ke siyaphambili, ayicele-ke lapha kunzima la ukuthola lapha ke amagoli. Sibone-ke beshaya ngo-5-2, ukuthi seku-5-2 mhlawumbe ngisho isikhathi, angisho isikhathi shanje amagoli, abanye-ke badliwa-ke ngo-2-1. Nangu eza-ke lapha ke manje uMadlebe, igama leli uMadlebe, bavele babukeke indlebe bese bathi hayi cha, wena kuzoba lula ukukwetha igama. Thatha lapha ke manje lo mfana bathi-ke Hazard, abuyele lapha ke muva ayofuna lapha ke batetazela amatetazela, athathe ke manje umatetazela azezikadisco ke manje sisa lapha ke nalo ziyaliphakama ngaligoba lizobashiya. Uma ngibhekile nje lidinga mina-ke ngejubane bengizolibamba-ke mina liya bhola ngiyahamba ayindaba yokudlala. Anti-ke lapha ke phansi ke manje ilo mfana abathi-ke lapha nguStimela, athathe ke manje uStimela, athe lapha ke phambili afune lo mfana abathi Simphiwe, athathe ke manje uSimphiwe, athi asiyeni lapha ke manje madoda zama ukuthi alibhekele lapha ke manje mfana bathi ke Mbukane, uyaphuma ke ugoalkeeper ke bathi ke ngu-619 ezike noma kwakuyinamba zakhe zamkhulu wakhe zelotho. Thatha lapha ke manje ibhola, athi ke solibeka lapha ke, washo ke umakhelwane wakho wathi inamba kaRoy Mespiro le, uyamazi ke bayibeka lapha ngoba ke ngisuke ngifuna ukungena ngilamlele lodliwayo nginamandla. Oh, nje sibone lapha ke manje, angithandi nje ukubona enye ingane yomunye umama ihlulu. Thatha lapha ke manje belisa ke bathi selenze njani, angashaye ke manje uHazard, ade lapha ke thuba maza lapha ke manje sukuma uthethe uhlangana bakwenzanga lutho, esho njalo-ke lapha ke manje lapha ke unompempe injalo-ke le manje. Sibonge bhuti, kunjalo-ke mfethu, uma ungakabi kahle nemali kuthunywa wena ama-ice, bekezela bhuti, uzowuthola umsebenzi. Indlela nje ushesha ngayo kuyabonisa ukuthi usuyifakile. Thatha-ke manje lapha ke unozinti lapha ke Bates, ayibambe lapha ke manje, beke lapha ke phansi, esebuyeke manje nalo elikeza lapha ke Santo ke manje uthi velani madoda, thola uHazard, Hazard uthi ke velani phela madoda, vela uMadlebe, asibone ke manje uHazard benoMadlebe bazolenze njani, athathe ke manje balingena kuyabathwala, udlula lapha ke manje nalo lingayingozi, ekhiphe lapha ke lento uSimphiwe, uthi unompempe akube ibhola elizonikezwa, bathi akube ke ibhola ke elizonikezwa ke amaZion leli, azolithatha ke nje amaZion. Mayelithatha, ah, uyabona ke ngesikhathi kusadlala mina ayevele asukuma ama-supporter celebrate, babengazi hawu lokhu kwakuyigoli, ngangishaya ke ngesithende ke lokho angakubheki, kodwa ke manje ngokuthi izinga lebhola selehla sekuyalinda umuntu azakhahlele. Sibona ke lapha ke manje naba bethi bekhipha ugoalkeeper ke uzoma ke yedwa, abukeke lapha ke manje lapha ke nomdlali iqanda ngapha aliphakamisa ke manje, sibona ke lapha ke Hazard phakeme lapha ke Duku, futhi ke unalo ke nethalente lokugeja ke ngale nkathi siyamazi-ke ukuthi make kwashaya u-1 uyaqala geje uzabe ngcono ngo-5. Thatha ke manje ibhola balinikeza ke ugoalkeeper. Kube ngathi ziyancibeke, ngathi egibeleke indoda. Ngisho ukuthi ngithini, ocameraman, vele le nsimbi ziyakwazi ukuthwala iweight yakhe. Uzolibamba ke 619, athi ke velani lapha ke madoda. Siwubukile ke manje ke lapha ke manje lo mdlalo, kumnandi ke nje sibuka. Bathi ke uzolikhahlela ke lilodwa ke lebhola, angashaya iflash ke manje, angageji, uzokukhahlela ke, athi asiyefaka ke ubhoso, alibuyisa ke ngamakhanda, alihlungu, kudlalwa ke kick off now. Nanke lapha ke balisa phambili, bathi ke siyaphambili manje lapha ke manje. Amazayoni ayafuna 619, uyayithatha ke lento, my lord. Bathatha ke manje abantu phansi, umvuleni ke lo, umfana kaMtawuka, yenza isidala nje kuqedile ke esikolweni, uhluphizwe, akezwa ke loya mntwana ke loya nasenkundleni. Uma uzeke ushesha kodwa ke manje ngiyabona usuya upgrade, sebamshintsha nangi lapha ke manje. Mvuleni uthi kuyasambeni madoda, velane dala ke idlozi le-my dala ke lo mfana anza ukuthembeka lapha ke ku-my lord. Athathe ke manje lo lapha ke manje phansi, athathe siya lapha ke manje phambili, afuna lapha ke manje uMaqhawe, bola lakhe lesekelonakala. Uthini ke umsizi kaNompempe? Uthi ke alibeke lapha ke, liphoswe, linikeze amazwe. Awekho ke amagoli abanjwe yilokuthi kudlala amakholo. Abanye bathi bayibiza ngo-my lord, babiza uNkulunkulu, abanye bayibiza ngamazayoni. Amazayoni ke asontela ukuya kulord, awangazi ukuthi ke ubani ozomu. Ungasonti ngeke uye kulord, kanti kulord akamfuni umuntu ongezona umangelona ke izayoni. Basengakathandazi, bathatha abantu lapha ke manje phansi, bathi ke siyaphambili. Neymar uthi bephela lapha ke manje madoda, lapha ke manje behlupha ke, bathi siyaphambili. Ithuba noFrostimela, asibone ke manje ukhushu, ukhushu eselapha ke manje nalathi phelani madoda, bathatha abantu phansi, balinqoba lihle, kodwa ibhola labo laseke liphumela ke eceleni ke lapha ke phezu kwepali, lizobekwa ke phansi, ngoba ke manje ivinjwe ukuya esontweni, ifuna lapha ke ukuyonikela. Thatha ke manje ibhola ke, bathi ke silibeka lapha ke phansi ke manje madoda, bathi ke kuyayiwa. Awuthi sibone ke manje isandla sokudla, qhamuka ke manje ke isayoni, funa lapha ke ukushumayela, sithandaze kumbe siqalekise. Alithatha ke manje, misa ke manje nalo, bafuna bamazana, ayikhona, asekeli baphunyuka, babeka lapha ke phansi, iqanda ngapha, iqanda ke ngale, njengoba lithola ke manje umvuleni, athi ke manje ke lapha ke phambili, athatha ke manje, bambamba lapha ke manje intamo, othi nompempe cha, akuyona ke i-wrestling le. Sizothatha ke silibeke lapha ke phansi, uzodlula la eduze kwami umlandeli ke we-Kaizer Chiefs, usukhonjwa ha. Othi sibone lapha ke manje, qalile i-Chiefs isayina umuthi noSpitso ko-TikTok nako-Facebook. Thatha ke manje ibhola ke, bawushintsha ke manje umdlalo, engathithi kodwa lizawubekwa ngaphandle. Abanye bayilethile, abanye bayilandile, ukujabula kuyashintshana, kusazoba mnandi, kusangenzeka elapha ke noma yini, kumnandi ke la. Abanye-ke bebejoyinile kule tournament, kodwa nje manje ngo-1 sesibukela nabo two yama-team, sesibukela nayo nabo sebephume bayothenga amavuvuzela. Kuyashesha, kuyashesha ke la. Iplayer ebuwulimemezela manje nalo selifisela abangani balo ukuthi bawine. Emuva manje lapho liqale lapho ke khona, bathi siyaphamba, bafuna ke manje uMadlebe, athi sibona ke manje uMadlebe alibamba ke kamnandi, athi ke manje khona, athi ke manje uyalitshutsha ke, uyalihlanganisa lapha ke lo mfana abathi lapha Maqhawe. Thatha ke manje ibhola labo, aseke belinikeza lapho Matatase, atshintshe ke manje madoda, isandla sokudla basesembili madoda, iqanda ngapha, iqanda ngale. Awuthatha ke manje umdlalo, asibona bazalwane, ayikhona ibhola lapho liphumeke njalo, usadladla umgabadeli lelo otheke nje akayiqhathe elapha ke zibe 16, sekukhona nje oyedwa nje ovele nje wakhwifa ke i-opponent, uzovela qualify engakadlali, ayibone ke eseku last eight. Akafuni ukuthi press. Thatha lapha ke manje ibhola, bathi ke sibathi ke thandaza mthandaze. Abathandazi basetsiyetsike lapha babhekene nemayilot. Thatha ke manje, baselenze njalo ke manje, bayishintsha ke manje lento. Athi sibone ke qhamuka lapha ke lomfana, bathi ke lapha ke tsipha tsipha. Athathe ke manje tsipha. Alikazwe Simphiwe. Simphiwe solenza njalo, likeza umvuleni. Mvuleni ke manje azama ukushaya kude. Kodwa ke manje belithatha, belivala. Vala lapha ke uSanto. Asibone ke lapha ke Santo. Uzolenza njani? Yathatha, yalifuna, yalivala. Alithatha ke manje, tatazela amatatazela. Tatazela amatatazela. Ethi vela madoda. Bayalithatha ke, babuyele lapha ke manje emuva. Ashoni langa Samsona. Athi sibone ke manje. Bathatha, babeka phansi. Amazayoni ezadisco. Afuna ukushumayela. Kodwa ke manje yavimba umayiloti. Vimba lapha ke manje ngama. Alithatha ke manje, likeza usitimela kusho kusho. Athi sibone ke manje Riafa. Asibone Gautrain. Nasi isitimela. Thatha lapha ke manje ibhola, alikeze lapha ke manje Pereza, uzolenza njani? Athathe, baliphake manje, alwesibona manje amazayoni azolenza njani? Afuna lapha ke Hazard, uyakuthatha ke manje, uyalivala, athatha, bazolikhipha ke manje emuva. Athi sibona bazolenza njani? Alikeze tsipha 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 tsipha, athathe ke manje utsipha, alikeze uSimphiwe. Simphiwe ke manje uya phambili, athathe ke manje, alivale, kodwa ke manje ibhola labo uzolivimba lapha ke uShaka. Bathi makube lapha ke goal kick. Abanye bayilethile, abanye bayilandile. Jabula ke sinjana, bazolenza njani? Bathi thandaza mthandazi, bathi ke hlomani lesikhathi senkosi yamabandla, bayamasha ke manje, samukuya phambili. Thatha ke manje umayiloti, esimnyama ngengane, silibeka lapha ke manje emuva, bathi ke lapha ke Perez. Perez uzolenza njani? Iyabavula, iyabavala. Uthini lapha komfana Pepe? Uthi umdlalo omuhle uqhubeke. Bathatha ke manje nasesemayiloti, sithathe lapha ke manje, bathi madoda, ake sumvuleni. Umvuleni uzolenza njani? Uyayithatha ke manje lento, uyayishintsha, uyinikeze lapha ke manje tsipha tsipha, bathi uyayitsiba tsiba tsipha, ethatha leyithelekeza umvuleni. Umvuleni alobole ngalo, tatazela amatatazela, athathe ke manje, aliphushe, wasesesebenza, udlala kamnandi lapha ke lo mfana. Wathi lapha ke Pepe, uthi lapha ke ngizolivimba. Athathe ke manje lapha ke Pepe, athi abashumayele ke manje abafana basemazoyoni, bekushumayela lapha ke manje lo mfana, bathi lapha ke ukhethe. Kodwa ke manje nanti uzolenza njani? Asibone lapha ke manje ibhola liqhamuka noHazard. Asibone lapha ke Hazard iyabathwala, athathe ke manje, ishintshe ke manje lento, bebefuna uSanto. Santo alinikeza umatatazela, athathe abantu beke lapha ke manje phansi. Not amazayoni, not my lord, not amazayoni, not my lord. Abanye bayilethile, abanye bayilandele. Mvuleni athathe ke manje lapha ke manje mvuleni, uthi ke manje alivele lapha ke madoda, siyeni phambili. Bawuthathe ke manje umsebenzi wakhe, bawubeke lapha ke phansi. Athi sibone ke manje uzolenza njalo umatatazela, athi tatazela amatatazela, tatazela amatatazela, athathe ke manje, alikeze Santo. Santo ke manje uzolenza njalo? Othathele madoda, wothi unompempe izobekwa phansi. Khipha ke manje ke lapha ke ikhathi, wathi ke akunawo ama-custard kanye ka-good, kodwa ke manje akubambe la. Athi ke awuke ubambe la wena Neymar. Neymar uyabonga, uthi ke ngibonga yona i-yellow card, akufani nokungatholi lutho. Thatha ke manje duze omatatazela bamile, khuluma nabo lapha ke 619, uthi ke anivele lapha ke madoda, elihle ipali ingozi, wayishaka kanye, wayishaka kabili, wayishaka thathu, wathi my selector sicela ingoma.